ubaba ukuba aniphe omunye umduduzi ukuba ahlale kini phakade. Amazwi asho uJesu Kristu uma sithandana, futhi sithandane, sigcine imiyalo yakhe. Uthi ngoba yena uyokuba uyosicelela omunye umduduzi ukuthi ukuba ahlale kini phakade. uJesu Kristu uzosicelela kuBaba omunye umduduzi ukuthi ahlale kithi phakade. Shuthi umoya oyingcwele lo uwumduduzi ohleli kithi, uhleli kuze kube phakathi, uhleli nathi. Asimboni kodwa yena uhleli nathi, ngoba uJesu Kristu uthe usicelele kuBaba asishiyele umduduzi. Lo mduduzi lo umoya oyingcwele, lo mduduzi lo ongabonakali ngamehlo enyama, kepha awufundi ngani ngibona. Yazi usho kahle. Sofa usho kahle. Ukhuluma kahle sho. Ukuthi nje ngathi uyabhekinelwa noma ukhuluma. Ebuhlungu idolo. Uthi uyacela kuBaba asiphe omunye umduduzi wokuba ahlale kithi phakade. Uthi umoya weqiniso, izwe elingemamukele ngokuba lingamboni, lingamazi. Nina niyamazi yena ngokuba uhlala nani, uyakuba kini. Angiyikunishiya niyizintandane, niyizintandane, ngiyeza kini. uJesu lamazwi asho ukuthi usinikeza uba uzasikhulekela kuBaba, asinikeze umduduzi uzohlala nathi. Lithi umoya weqiniso lomduduzi. Uthi ilizwe elingemamukele ngoba alimboni, alimazi, kodwa thina singabazalwane siyazi ukuthi ukhona umoya ongcwele, sihlala naye umoya ongcwele. Uma simamukela uJesu Kristu ukuthi uNkosi nomsindisi, simamukela naye umoya oyingcwele ukuthi uyangena kithi. Wonke umuntu uphiwe le umoya oyingcwele, kodwa ukuthi asimsebenzisi ngendlela, futhi asinikezi nesikhathi sokuthi akhulume or simuzwe, simlalele, ngoba singamboni. Kakhulu singabantu abakholelwa izinto esizibonayo ngamehlo. Uma simbona umuntu ngamehlo wasiyenza lento lena, sokumhlonipha, simhlonipha kakhulu ngoba siyambona. Kodwa uma kuyinto ekhulunywa nje singayiboni, akulula ukuthi sikholelwe. Manje uyayisho, uyachaza umoya ongcwele uJesu ukuthi izwe lingemamukele ngoba lingamboni, kodwa thina esikayena uKristu siyamazi, siyazi futhi siyakholwa ukuthi ukhona ukithi. Yingakho athi akasishisi sodwa, uzokhuluma noBaba osezulwini ukuthi asiphe umduduzi, ngoba yena eyazi ukuthi sekeyahamba ubuyela ezulwini. Njengomuntu owafuka evela ezulwini, ufanele ukuthi futhi abuyele ezulwini. So manje uthi usishiya kwesikhashana, kodwa nje akasishisi sodwa, ushiya nomoya oyingcwele. Ngamanye amagama uJesu Kristu uloku ekhona ehamba nathi, ngoba manje ungumoya oyingcwele, ubona konke, wazi konke, wenza umsebenzi wasifela esiphambanweni.
Somase umoya oyingcwele njengoba sazi ukuthi uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana, uNkulunkulu umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uyasebenza. Ingakho lisizwe ukuthi uhlambalazo lothuka umoya ongcwele. Ukuthethelelwa akusekho kuye. Uthi ungahlambalazi iNkosi uJesu noma kanjani, kepha ungahlambalazi umoya oyingcwele. Ngoba uma umhlambalazile lithi isono singenakuthethelelwa manje nasezweni elizayo, ngoba umdelelile umoya oyingcwele. Sidelele ngokukhuluma, abanye sikhulume singazi, kuyaxoleleka, kodwa ukukhuluma nje uqondile uhlosile udelela umoya oyingcwele akunako ukuthethelela. Siyathi uNkulunkulu ngasiza angaba nathi, ngoba umoya oyingcwele uNkulunkulu uqobo lwakhe, uphila ngaphakathi kwethu. Sihamba naye, uyasivikela noma sikhuleke lapho singakwazi ukukhuleka kahle, singakwazi ukusho kahle, yena uyakwazi ukusishela kahle uNkulunkulu ukuthi aqondise ukukhuluma kwethu thina singakwazi. Ngiyabonga. Amen. Ukani bangale Nilalele nina anikamuzwa yini nomoya omuhle lo osemhlabeni la somthola nini na nangu thokozisi usesemhlabeni uvele ezulwini wohlanza konke okusenhliziyweni siyoba mhlophe qwa sohlanzwa yebona nangu thokozisi